Because this is a sequel to the first video on ISIZINDA, the milieu or the environment, I'm not going to read from our prescribed text. Nonetheless, let me do the obvious. How I wish South Africa was daring enough to stop social ills in their tracks. You know, when you dare, you make it a point that nothing wrong is gonna go on in your country with you watching. We need institutions like D.A.R.E, where drug abuse education is taught in a formal way. Hence, D.A.R.E stands for Drug Abuse Resistance Education. Nibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siyaqhubeka nengxenye yesizinda ebizwa ngokuthiwa isimo senhlalo, njengoba sicubungula sichaza sihlaziya umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Ubhuku Lwamanqe obhalwe ngu-E.J. Mhlanga. Phambi kokuthi siqalise, ake ngilungise okulandelayo. Uma sikhuluma ngendawo sishilo sikhuluma ngedolobha kulombhalo wobuciko, sikhuluma ngelokishi, sikhuluma ngezakhiwo. Kusho ukuthi kufanele sibe nezihlokwana sithi ebhange eforum sixoxe ngakho kusukela ekuqaleni okwenzeka ebhange size siyofika ekugcineni. Sithathe elawunji kwamathonsi njengendawo yesibili, sixoxe njalo, sehlise ngononina, siphume sithathe okwenzeka ehhovisi likaThamsanqa emsebenzini. Kodwa sihlulekile ngoba khona amaphutha amancane lawo enziwe ngumbhali, njengoba uma ungaya ekhasini lama-41 laphayana kumila eyezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela, umbhali uzothi kusekhishini kwamathonsi, uThamsanqa usindwe yizinyawo. Bese kuthi khona lapho mase esexoxa-ke manje okwenzekayo, abalingiswa noma abadlali bexoxa benenkulumo mpendulwano, bese aphinde athi umathonsi ahleke kancane asukume aqonde ekhishini ayobiza uMamhlongo. Angithi bekusekhishini umathonsi noThamsanqa bexoxa ekhishini, aphinde aphume ekhishini aqonde ekhishini, akusazwakali unless they had a big house with 2 kitchens. Nakhona kanjani ngoba enkundleni yokuqala esigcawini sesibili uNkululeko wayehlezi esofeni osuthanda ukuba mdala. So yilokho okwenze ukuba singahleli ngaleyo ndlela sithi indawo yokuqala, indawo yesibili, indawo yesithathu, indawo yesine. Hayi, kodwa-ke uma uthisha nomfundi befuna ukuyisebenzisa leyo ndlela leyo bangakhululeka. Ngiyabonga. Asiqhubekeni-ke ngengxenye yesithathu, isimo senhlalo. Sithi siqalisa isimo senhlalo, siqalise singasihle. Sibona ukuxabana, ukungqubuzana, ukuphikisana, ukuhilana, ukungaboni ngasolinye phakathi kukaNkululeko kanye noPhindisiwe. Babanga uthando lwabo, babanga izimfihlo abanazo bobabili, babanga imali. Phela uNkululeko akasasebenzi, ngakho-ke uzodlani, ubegqunyekwe ejele iminyaka 3. Yingakho nje esethi njengoba ngingasebenzi uthini manje. Abesephendula-ke uPhindisiwe ethi makeze neproject mhlawumbe engamngenisela imali. Sibona uNkululeko eya kwamathonsi. La isimo asisihle, uNkululeko unovalo,
umbhali uze athi evumela phansi uvalo lugubhazela esifubeni siyabonana baba. Izindaba aziphathele abakwamathonsi azizinhle zenza ukuba isimo siguquke kwesihle sibe yisimo esingasihle. Uzobatshela ukuthi ufuna izingane zakhe ezisiswe kwamathonsi ezathathwa isigwadi esinguzinyobulala wabo uThamsanqa. Uyamthukuthelisa lokho uMamhlongo, uyahayiza kuze kube ngcubangcono uma ngabe uMathonsi esekhulumile naye ukuba ehlise umoya. Kanti noNkululeko uyambona lo mama ukuthi engazathi unolaka, uphinda abheke isimo sakhe, abone izandla zakhe ukuthi zinkulu zingangehalavu. Intukuthelo kaMamhlongo imenza ukuba athathe isinqumo sokuba kushayelwe amaphoyisa ucingo. Athi esathi ubamba ucingo uNkululeko enze sengathi ukhipha isibhamu, lokho kubathuse. Leso simo leso asisihle. Ubashiya bekhungathekile kwamathonsi uNkululeko, bezibuza ukuthi kufanele bamsize yini uThamsanqa kule nkinga abhekene nayo noma bamyeke azixazululele yena inkinga yakhe. Thathe isinqumo sokuthi kungakuhle uThamsanqa ashayelwe ucingo. Mamhlongo nguyena oshaya ucingo, azame alushaye lungabanjwa muntu, aphinde azame futhi kuthi ekugcineni libanjwe nguPhindisiwe. Ingapholisi imaseko uPhindisiwe, avele akhwele azehlele ngaphandle kokubuza ukuthi ubani lona okhulumayo. Ngesikhashana nje esincane bachitheka bugayiwe, uPhindisiwe esethi uMamhlongo isikhohlakalendini, angazi nokuthi sifunani. Amtshela ukuthi le mfumbe abanayo noma lezi mfihlo abanazo bavumelana ngazo ukuthi abazukuzikhipha. Asho nokuthi akafuni ukulahlekelwa ngokukhona ngokungekho. Lawo mazwi kaPhindisiwe amenza waphaphatheka uMamhlongo njengesiphoki. Bobabili nomyeni wakhe baguqa ngedolo ngalelo langa ngoba phela isimo sesimanzonzo asisihle. Nangale kwaPhindisiwe benoThamsanqa isimo asisihle, babhekene ngeziqu zamehlo ngenxa yocingo olukhala lukhalile. Athi uyalwemukela uThamsanqa, lo muntu oshaya ucingo anxaphe aluganklaze ucingo. Useyakhuluma-ke uPhindisiwe ngoba phela usejutshwe nguThamsanqa ukuba athathe lolu cingo ngoba kuyabonakala ukuthi ludinga yena. Ecabanga ukuthi nguNkululeko lona akhuluma naye kanti nguMamhlongo. Amuzwe uThamsanqa. Ngalelo langa lelo balala befulathelene, uPhindisiwe engasamlungiselelanga umyeni wakhe nokudla kwakusihlwa. Naye inhliziyo isimnyama, wavele wakha nje kabili kathathu waseyeka. Nkululeko akedeleli uqhuba intwalangewisa, usebuye okwesibili manje kwamathonsi, usephethe ubufakazi, uphethe izinto ezintathu, uphethe incwadi yomshado, uphethe isithombe lapho yena noPhindisiwe beqabulana khona, okukhombisayo ukuthi nangempela lolo kwakuwusuku lwabo lomshado. Okwesithathu, ubaphathele izindaba ezithi uPhindisiwe unezingane ezimbili ekhaya azishiya. Ubaphathe kabi lokho abazali bakaThamsanqa. Kuyabonakala
ukuthi isimo asisihle. Singabi sihleke nangenkathi uThamsanqa esefika, esefakaza ukuthi nangempela noma eqinisekisa ukuthi nangempela uPhindisiwe unazo izingane azitholela ekhaya. Lezi zindaba azimjabulisi uThamsanqa. Ehhovisi lakhe uThamsanqa uzithela phezu kwesihlalo. Kuyabonakala ukuthi akekho esimeni esihle, uze ukhuluma yedwa uthi ngivelelwa yini kodwa madoda, itshe limi ngothi. Usexoxela uNkumbulo ngesimo esingesihle esiphakathi kwakhe nonkosikazi wakhe uPhindisiwe. Useyamxoxela ukuthi uze wambeka isandla. Bekungelona lolu usuku oluhle ngoba kwakungena izingcingo ngemuva kwezingcingo. Izingcingo zingamphathele lutho nje uThamsanqa olujabulisayo. Ucingo oluvela kuMamhlongo nalo lumphathele izindaba ezimbi ezimayelana nephupho likaMamhlongo, lapho ebone khona uhlanya luqukula uzipho zonke, luqonda naye ehlozini. Athi uyalandela ethwele izandla ekhanda, kwavele kwaqhamuka igovu lambhavumulela wase ephaphama. Inkulumo phakathi kwemindeni emibili. Umndeni wokuqala owakwaMathonsi, lapho kukhona uMathonsi, uMamhlongo noThamsanqa, engekho uPhindisiwe. Umndeni wesibili, uSikela noMaqoma, okungabangani bakaThamsanqa kanye noThamsanqa. Lowo mhlangano lowo awubanga muhle ngoba azikho iy'nkunzi ey'mbili ezingahlala esibayeni esisodwa. Izinkunzi esikhuluma ngazo la uThamsanqa noNkululeko. Phela bobabili banesikhwele ngoba bobabili bathanda umuntu oyedwa, uPhindisiwe. Ngakho-ke bajamelana, bafuna ukuzwana amandla, basukume kube njeya, bathukane, bagcine bekhiphelana isibhamu. Umhlangano wabhidlika ngoba bobabili imimoya yabo yayiphezulu. Lesi isimo esingesihle. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje ngizogcina lapha ngoba phela ilapho sigcine khona ukufunda. Niyathandwa, nisale kahle.